Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhonsobhonso uginqa njengephosi umatshixomane. Bathi umfane empandla semncane odaka bathi diabetes mdala anti cha bamsukela bakethingana ihlaza co. Ufunza abaphathi bezonqamala lo deputies bathi untombi zimdansa ngetshebe lithi muhle webhonsobhonso. Umuhle wematshixomane. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi ke sawubona umqeqeshi wethu. Igama umfowethu usho igama lakhe nesibongo. Uthi nje ngumfana oneminyaka engama-20. Ngizoqala izifundo zami zobunjiniyela ecollege kule nyanga. Well, mfowethu angikufisela inhlanhla nje efundweni zakho engathi ungafika uzimisele uziqede nje ngesikhathi. Yabona makuyi-course ya 4 years uyiqede ngawo 4 years ungagcini usuyiqeda after 7 years mhlawumbe uyabona usuthola imilenze focus ayisekho. So engathi izinto zingihamba kahle ufike uzimisele lapho ungayikhohlwa into ayizele lapho yabo. Uthi mfowethu ke ngithe uma ngifika ngatholana nentokazi nayo ezofunda lapha ngase ngicela inamba yayo. Kwadlula izinsuku ngabe sengiyifonela ngicela ukuba sihlangane uma isikhathi inazo yavuma. So mfowethu yabona angikuncome nje ngesenzo sakho lapha yabona uhlula imbodla endala ezino 30 years yabona abantu abangazi ukuthi okay inamba mangabe usuyitholile kufanele wenzeni yabona umuntu agijima mayithola inamba namhlanje uyagijima khona namhlanje uyogijima yokhuluma nawe ku WhatsApp uyoshela intombazane ku WhatsApp yabona emva kwesikhathi igcina isimziba ingane igcina ingasayingenje indaba yakho yabona. So wena ukhombisa ukuhlakanipha ngokuthi uthe inamba mangabe uyitholile wase ulinda izinsuku njengoba ushilo wase ke usuhlela nayo usuku yavuma ingane yabo. So kodwa into engifuna siyiqaphele lapha njengoba uthi ke ulinde izinsuku yabona angifuni phela egcineni ugcina mhlawumbe usulinda isikhathi eside. Ngeke ngithi mina uma inamba uyithole namhlanje intombazane ungayithinti namhlanje into ekusasa noma mawuzithemba ithi into phambi kwakusasa ngamanye amazwi dlulisa u1 noma u2 days kukwela. Kodwa manje mangabe usuzodlulisa u3 days udlulisa u4 days udlulisa isonto lonke kuyima uyithinta yabona mhlambe naye ngagcina isithola isithombe sokuthi hayi cha engathi awuzimisele uyenza nje yabona ugcina icala yabo. So akufanele ugcina usiyinikeza leso sithombe yabo. Ungalindi izinsuku zize zibe ningi kakhulu. Linda 1 or 2 days yabo kukwena nokuzithemba kwakho. Mina ke ngithi nje uma ithola namhlanje ithinte kusasa noma phambi kwakusasa. Uma wenze njalo abe wenze kahle. Nakhona ngiyakuncoma nje mfowethu ngokuthi le ngane wenze njani uyifonelile. Ngeke ngisho njalo ngithi ifonele ngane ungajaha ukukhuluma nomuntu ku WhatsApp umuntu ongamazi ngoba uzovele nje uzogcina uzibeka kalula kanjalo. Ngani mangabe ukhuluma naye efonini yabona abafana abaningi insizwe eziningi la ngaphandle zenza kanjalo. Umuntu nje agijime ayo WhatsApp ingane emva kwesikhathi siyamziba isiyamblocker yabona uthole wayibingelela mhlambe iyamziba igcina isimblock. So kanti mangabe ukhuluma naye efonini umuntu at least uyakwazi ukuthi ezwe uzwizwi lakhe nawe uzwizwi lakhe yabona kubonakala ukuthi cha umuntu omdala lo ukhuluma naye yabo. Nakhona awujahile ukuthi uyoyishela ku WhatsApp ngoba intombazane wenza akufanele nje nhlobo ushele efonini. So ngiyancoma ke mfowethu ngesenzo sakho. Uthi mfowethu ke abona nje mfowethu mangabe wazi umqeqeshi wensizwa ngeke uzulambe mfowethu sidalwa ngeke uyilambisa wena yabona ngoba thina ayikho into esingayikhulumi la nje ethinta abantu besifazane yabona. Zonke izinto ama tips yawathola lana indlela kufanele ukhulume ngayo uyayithola yonke into yabo. So ngeke uzuzithola usesimeni la khona uphila nje ngendlwapho insuku zonke. Wena ungayishaya ke indlwapho alekho icala ekushayeni indlwapho yabo. Ungayishaya nje ngaleso sikhathi mhlawumbe mangabe uqinekile noma mhlawumbe uyishayiswa ngothando kodwa kuyobe kungayona into ophila ngayo yabona. Inkomo nje uyoyithola ngoba yonke into la siyakwazi ukuthi ke siyikhulume yabona. So ke uthi mfowethu ke namhlanje sahlangana nje kwaba mnandi saxoxa ngayazi ukuthi umuntu onjani iyiwo lo muntu engimdingayo. Very good mfowethu ngoba ngihlezi ngisho ngithi hlela naye usuku ngobani umuntu mangabe sela eduze kwakho uyakwazi ukuthi ukhulume naye umqondo indlela umhlaba ubuka ngayo indlela nje acabanga ngayo uyabona. Nakhona usibeke emathubeni umuntu mangabe la eduze kwakho uthi wenze njani umqabule agcini lapho. Ungaphinda futhi uzibeke emathubeni futhi uthi njani
umhlabe yabo. So kubalekile ukuthi umuntu uhlele naye usuku ukhulume naye la, ungajahi ukumshela efonini yabo, wenze sokwengane. So ke ngiyakuncoma mfethu ngokwenza njalo, kwenze kahle kakhulu. Uthi ubafo-ke ngibese ngikhapha ke yasho yathi bekumnandi, yabe seyithi angiyi-WhatsApp. Okay, uthi mfethu-ke manje angazi noma ngenze njengoba icelile yini noma ngilinde isikhashana ngibone izokwenza njani yona. Ngifuna ukucebiswa kulokho, ngiyayidinga impela, ithobekile, yinhle futhi iyayazi into eyifunayo, ihlakaniphile. Yini ekumele ngiyenze manje? Wayivala lapho umfowethu. So ngiyavumelana nawe mfowethu mangabe uthi yabona le ntombazane injani, ihlakaniphile, ngoba yabona kade nizikhiphile. Ifike yathi yona athi okay, should bese lihlukana, yathi ke bekumnandi, yasicela ukuthi WhatsApp wena. Ngamanye amazwi ikuthwese umthwalo ekufanele, ngamanye amazwi nje ake ngithi ikunikeze i-responsibility yabona. So ke hayi ukuthi manje sekuzoba iyona esizobuyela kuwena. No, as much as bekumnandi ukuba nawe, kodwa ikuthwese umthwalo ukuthi kube wena ubuyela kumina. So ke ake sithi ke benihlangene namhlanje nawe le ntombazane. Okay, so mhlambe emini kade nindawonye then nasenihlukana. So mangabe insizwa ohlakaniphile uyazi ukuthi njengoba ithe uyi-WhatsApp, okuqala nje into efanele uyiqaphele njalo ayishongo ukuthi uyi-WhatsApp nini, right? So okuyinto enhle leyo, ngoba okubithe uWhatsApp mangabe usufike kini mhlambe, hayi ke bekuyobe kuwolunye udaba leyo, kodwa njengoba ithe uWhatsApp ayizange isho ukuthi uWhatsApp nini. So njengoba ke mangenza isibonelo ukuthi mhlambe benihlangene namhlanje emini, then ayisisho kanjalo. So ungayi-WhatsApp ke namhlanje ebusuku, ngoba mangabe wenze njalo ukwenzisa ukwazi zonke lezi zinto ezigcwelela ngaphandle. Ukhumbule wena ukuthi uhlukile, awukho perfect, amaphutha uyawenza, kodwa kuwona lawo maphutha uyafunda kuwona. So ke nayo le ntombazane izobe ikulindele vele ngoba benihlangene namhlanje, angithi? So njengoba ithe uWhatsApp ikulindele vele ukuthi namhlanje wena uzoyi-WhatsApp le ntombazane. So mangabe uyi-WhatsApp, ngamanye amazwi iyakwazi ukuthi ikupredict ukuthi okay, wenza exactly lento ebengicabanga ukuthi uzoyenza. So yabona mangabe wenze njalo, njengoba ngisho ukuthi uyafana nazo zonke lezi ezinye insizwa, so kufanele ukhombise ukuthi uhlukile wena. So njengoba ithe uWhatsApp, yangasho ukuthi uWhatsApp mhlambe mase ufika kini, njengoba kade nihlangene namhlanje, ungayi-WhatsApp namhlanje. Indaba ngoba vele yona ikulindele ukuthi uWhatsApp, ngifuna unyuse lolu gqozi kuyona lokuthi kulangazelele nje. Kanjani ukubona umuntu mangabe ethe uzokufonela, mhlambe wangakutshela ukuthi uzokufonela, mhlambe umuntu obalekile, yabo ifoni yakho ayiphele esandleni sakho, uhlezi ulindele ngaso sonke isikhathi shawo lo muntu uzofona nini, mhlambe umuntu omkhulu noma mhlambe mayelana nokuthi uthole umsebenzi. Bona abantu bathe bazokufonela bakutshela ukuthi bazokufonela, ifoni yakho ihlezi la kuwena, yabo. So nawe ngifuna le ntombazane unikeze leyo ntshisekelo, uvusele lo gqozi kuyona, wakhe leyo ntshisekelo kuyena, ngokuthi ungafoni ngalesikhathi, ungayi-WhatsApp ngalesikhathi ekulindele ngaso. Uzoziwa WhatsApp nini? Kusasa. So nje namhlanje njengoba benihlangene izobe ilindele ukuthi vele uzoyithinta uWhatsApp, kodwa ngeke uzukwenze lokho. Uzoziza into nini? Kusasa from u6 kuya ku9, ngoba ngaleso sikhathi abantu basuke sebeqedile izinto abazenza. Emini abantu basuke bebusy, uyazi nawe, yabo. So uzoyithinta ngaso leso sikhathi. Njengoba ngisho ukuthi kufanele ukhombise ukuthi uhlukile, yabo. So mangabe uzokwenza exactly njenge boyfriend yakhe le ebikhona, then into yakhe izohamba ihambe mhlambe ngeke kuphele even no 5 months, noma ngeke kuphele ngisho unyaka, ngoba abanye uthola ukuthi abakwazi ngisho ukuqeda unyaka bese othandweni nomuntu. Indaba badlala ifanda, umuntu akazi into ekufanele ayenze ngasiphi isikhathi, akakwazi even ubona amasigns ukuthi lo muntu useyahlehla kumina noma lo muntu usajabule, yabona. Uyenza nje like akaboni ukuthi kwenza uclueless kabantu besifazane. So akufanele kube insizwe kanjalo eclueless, yabona, ukuze lo muntu ezoba njani, ezohlezi ngaso sonke isikhathi efuna ukuba nawe, ekulangazelela ngaso sonke isikhathi, yabo. Ungabi predictable, yabo. So balekile lokho, njengoba ngisho ke mfowethu ukuthi ke konke kulele kuwena.
indlela nawe wenza ngayo. Kodwa ngiyajabula nje, uyacabanga nje una 20 years ukuthi mangabe usuna 30 years uyobe usunjani, uyobe usuvutha phela, uyobe usubukhali, uyobe usuhlakaniphile ngendlela eyisimanga. So ngiyakuncoma-ke njengamanje nangendlela owenza ngayo, yabona, ngoba uyabona futhi lapha yakhona la ubhale khona wathi uthe umfowethu manje angazi noma ngenze njengoba icelile yini noma ngilinde isikhashana ngibone izokwenza njani yona. Okusho ukuthi u-aware, yabo, ukuthi lo muntu njengoba esho kanje, uma mhlambe umlindisa ufuna ukubona yena ukuthi uzorate kanjani. So ngamanye amazwi umqondo wakho u-aware, kodwa manje awukho sure, yabo. So yiloko mfowethu kufanele ukwenze. Ngiyathemba ukuthi uzokwenza ngendlela efanele. Nakhona ngikufisela inhlanhla futhi lo muntu ukuthi engathi ngihamba kahle. Yabo, into enithathe niyinyuse nibeke kwenye level, yabona, mhlawumbe umuntu lo ogcina ushada naye, yabona, uswakho umuzi naye, yabona, ugcina usuba umnomzane wakusasa. Vele phela into iqala kancane kanje, uvele nje qhamuke boom esinkulu, yabo, qala ngazo izinto ezincane kanje. So ngifisela inhlanhla mfowethu ngathi konke ngahamba kahle, kodwa nje ngokubona kwami le ntombazane iyazazi ukuthi ifuna njengoba usho nawe. So isayine enhle leyo. Ambalwa kamantombazane anjalo azazi ukuthi afunani empilweni. So ngiyathemba-ke mfowethu ukuthi uzokwenza ngendlela efanele. So mangabe unesifiso nje sokubhalela umqeqeshi wensizwa, ngizocela nje ukuthi ungibhalele kwi-email uMqeqeshi@gmail.com ukuze mina nawe sizokwazi ukuthi sibonisane ngodaba lwakho. Sho mfowethu.